ikhona lento yami yokuba udriver. Ngeke ngisho kancane kancane. Bu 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 bu. Happy Human's Right Day, guys. Mhla 21 March at around 10:30 in the morning, and I'm going to Ilanga Mall. I'm going to do shopping and yeah, it's mostly shopping, and then izinto kule vlog. So guys, spend my long weekend with me, please. Enjoy, like, subscribe, and share our videos. Ngiyabona ama numbers are growing, so nje I'm very happy with you guys and your support. Ngiyabonga kakhulu. So spend my long weekend with me. Kube mnandi ne. Umuntu nehaba ke namhlanje. La Vodacom. Check I wanted to buy data package a different better than the one I was data using package. because It turns out and it's very important for me to have data since I'm working from home. I told like a 2 terabytes for 700 days a month, so I think it's a great deal. Ngasuka lapho ngaya e-game to buy isikhaftini sami. Kaphupe game ngathi angimangene lapha eKing Pie, ngibonile abantu besi-influence about King Pie and nalabo pie abayi-6 you get 2 free. Ngathi kwathi hayi out of stock. Ngathi hayi ke akunani, ngayiyela e-game to buy ama-cosmetics yabo lati ungalali kulona limnandi kabi. Ngasuka ngaya kowenza i-shopping yasendlini egrocery yenyanga and e-shop. Sorry, not a ShopRite, a Pick n Pay, but I was running late because lapha kade ngenza khona i-car wash bekuthiwe kumele ngibuye before 1:30 mina bese ngishiwe izikhathi. So ngiyatatazela lapha ngishaya uvalo sengisethilini. I'm thinking ukuthi bengavaleli imoto lapha mina ngizohamba ngani ngibuyele kude kangaka because kukude ukusuka where I stay to Nelspruit. It's almost an hour. Yes, so ngatenga. I think I was able to get everything I needed for a month. Yes, ngatenga ngaqeda. Ekuqedeni kwami ukuthenga, I went to I am finally done. I'm finally done. Hey guys, sengiyaphuthuma endlini. Why
ngifeela guilt engathi ngishiya ingane encane endlini. Kumele ngijwayele ukuphuma ngishawa umoya because uma ngike ngaphuma ngivele ngishawa guilt ukuthi ngishiye umuntu endlini. Mina imali uyaphuma ngishiye everyday uma emsebenzini. Kodwa mina ngesikhathi esincane nje sengiphatheke kabi. Cela nizongiphakazisa. Akukho right. Sengiqedile ukuthenga. Asihambeni. Sibuyele endlini. Yo. I survived. Ukuhamba ngedwa. Iyakhula le nto yami yokuba udriver. Loyo ngisho kancane kancane ukuthi iyakhula into yami yokuba udriver. Ngibe ngiyela nansi. Nansi into bengiyihambela kahle kahle. Then sorted. Ngithengela uChomi this yabo ngimenzela isikhaftini esi-cute. More special xa esebenza i-night shift yabo because akathanda ukuphatha i-heavy meal, so something cute nyana here yabona. Yes, we'll do a grocery haul. Izinto zami zilaphansi, so ngizophakamisa ngi-5 ngiphakamisa ngi-5. Asiqaleni with this side. Jesus, umuntu uthenge i-grocery inyanga engakuphili phe. So mhlawumbe ngizoshoda nge-space nje, but let's try. Ngithengele lokhu. Uzokuthakasela? Uzofika nje 25 next month. Kule grocery. Labo noning Ntombi bebo 75 rand bebo 2. Bathenga lapho.